Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibonani nginibekelele ngiphinde nginamukele kuzo zonke indawo kuphina kuphi la ngibona khona le video kanti ke ngokuqala uJournal Kasi wamolekile igama lami ngusibonga konke wakandwandwe abanye ke bangibiza intatheli ka YouTube hey bafowethu ake ngivele ngixhume ngihlale ke kuzo enginiphathele zona ezanamhlanje hey angiyazi nami into engiyibonile lapha einkundleni zokuxhumana lapha einkundleni zokuxhumana phecelezi ku Facebook ngibona enye video elokhu itrenda njalo abantu abaningi ke bebenokumangala ngendlela into engejwayelekile abantu insizwa embili beyiphethe ke isikhwama semali itshe lemali hayi imandlana imali ke ebalelwa ku 1.5 million mazisho ngokwe video kanti ke ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu ake siqale siyibuke le video ke sizokukhuluma okuningi after yona i video le engikhuluma ngayo. Uzovela show 1 million ma ngishaye video sibukwephethe ngishaye video sibuku ngishaye video hlanganisi slide buda pushang eliyaja sibunga su 1 million 500,000 vumi mangala uhamba ngama-10 Hayi ke bafowethu ngiyathemba ukuthi ke seniyibonile i video nani senibheme nakhona so insizwa lezi ke zivela lapha einkundleni zokuxhumana lokho itrend enjalo ngayo le video yazo la eziveza khona lona lelitshe lemali egcwele isikhwama kanti ke amaphoyisa noma abomthetho bebe sebeyilandela ke le insizwa emva ukuthi ke zithathe le video zayiposta khona lapha ku Facebook kanti ke omunye wabo wayithanda i video ithe isuka lapho zabe sezidelete ke i video ngokusheshsha zibona ukuthi ke mhlambe zingahle bese inkingeni kanti ubese khona vele umuntu obese vele ayisavile yona le video eseyigcinile wayebese phinde futhi eseyiposta ke reposta again i video lokho ke kwenza ukuthi ke abantu bomthetho ke beqale bethathe inyathelo behambe ke beyocingela ngakhona la kuhlala khona le insizwa ngokombiko ke ekuthiwa le insizwa ezase Lamontville kanti ke amaphoyisa ebese hamba ke eyophenya ukuthi ke ngabe le mali engaka egcwele isikhwama ikahle yini beyofuna nje uphenyo kanti ke ikuthiwa insizwa ivele zagcwala amathafa kanti ke bathola umalume wabo ke ubese iphika ke insolo zokuthi ke mhlambe labantu benze ubugebengu cha uthe imali yakhe le batshontshe imali yakhe ngenxa yokuthi bebefuna ukushow offer khona lapha einkundleni zokuxhumana nabo bethathe phela ama point mhlambe phecelezi eintombini kodwa ke uthe yena imali yakhe le umalume wabo imali nje ayaye ayibekele yona umuntu ke oyaye edlala imidlalo yahlukahlukene uyagembula so imali yakhe le kanti ke bona ngokwembiko bathe ke kuthiwa ke bathe imali bona bayithola ehlathini asazi ke ukuthi ke ngabe yiqiniso noma manje kodwa ke kuthiwa uphenyo luyaqhubeka abantu abaningi bafethu bebe ngovala umlomo ngale ndaba kanti ke ake ngizwe mina uvula futhi ke wena ngabe uthini lo daba ngalo daba kuright noma kurong lokho abakwenzile uzobeke usushiya ke nawe ke izathu sakho ukuthi wena ucabanga ukuthi ke kuhle lokho abakwenzile ukuthi ke bethathe imali engaka beyoyiveza lapha einkundleni zokuxhumana kangangokuthi ke njengamanje sebeyidonsele nomanzi ngomsele njengoba amaphoyisa ke aselokho ebalandele enjalo kube ukuthi ke bagcwele amahlathi kumanje sikhuluma nje kanti ke ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu ake sivele siqede khona lapha ku comment section usho ukuthi ke wena ngabe luthini uvu lakho ngalo lo daba besikhuluma ngalo lamhlanje kanti ke awuvele uphinde ungibambe evidweni elandelayo yazi ukuthi ke hlangana nini futhi ke ngasiphi isikhathi futhi kanjani nazo